Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Isingane ezisithembu kanye nothando ngesithembu. Usine uxolisile kumakhumalo sisazoyixoxa leyo. Ngila ku season 8 eyamangwabe noSine. Hey guys, ngiyazi ukuthi nginakho ukuba toxic. Nginakho futhi ukuzama ukunderstand nezinto ezingasa understandeki. Nansi sipark la siyakhona. Isipark siyakumacela noSine. Ukuthi ngifuna ukuboka ukuthi uSine mayengena endlini kaMangwabi aka reverse ngoshuni wasesipark because esipark kunomacele uSine azi ukuthi uma wakhe uSine umacele mayemfonela nje ukwazi ukuthi mangicela u200 kade kufona umacele bengakaqedi umacele futhi ayisende leyo mali uyabo. uSine esiphaki ungena mhlambe kukhona ucheese ovaliwe awuvule uyayibona leyo nto leyo ukuthi esiphaki ukhululeke kakhulu mhlambe ke maseke endlini kaMayeni kuyalandela. Kanti endlini kaMangwabe ngiyenza ukuthi kune order yokuthi uMangwabe utheni ngalelo langa. uSine enze njani mase kuba futhi khona noAnti ngoba indaba inoAnti. Yazi guys ngizama ukwenzani angifuni ukukholwa ukuthi uSine bathi ngempela uDomoroza noma ugula ngalendlela abayichaza ngayo ku TV show. Ukuba wrong wrong. Kodwa mina ngibona ukuthi uSine wasiwa ngespeed sasesipark wangena ngasendlini kaMangwabe kanti sebehlelile ukuthi akudliwe isinkwa hayi roll. Yena wangena ngokuthi phela mina ngidla noma yini futhi nala kusendlini kababa. Yabo lo mqondo yonakala ke indaba. Kanti futhi kusakhona enye indaba ayiniwe. Mase kuMangwabe wakhuluma esikhulumela ukuthi mhlambe nangelinye ilanga engabi nomqondo ukuthi uzokwenza kanjani ahloniphe mhlambe ehloniphe noAnti okhona endlini ngoba why uSine ezovela ekhanda indaba enjeni why azoyikhanda le ndaba and masimbona futhi uMangwabe sekufike ilanga lokukhuluma uthukuthele and uthukuthele kakhulu ethukuthelela umuntu oqamba amanga ethukuthelela umuntu othi akekho fully developed. Uyayibona lento leyo kuba ngingathini ikhona into ukuthi hayibo wazi wangiphoxa ungiqambela amanga uphelele umoya manje lena angisho ukuthi uSine uright uyibambe leyo ndawo ngoba ngifuna ngikhulumele and silindile ukuthi kufike isikhathi sokuthi axolise kuMangwabe. Mina ngicabanga ukuthi wasuke wawuthatha ngomqondo wasesipark ukuthi esipark wenza noma yini akaceli uyazenzela nakaMayeni wathi kunento enjalo mayise kufika ngale kanti ngenzeka ukuthi bekukhona futhi ama issues akhona kanti kusebenza umthetho kune order yakhona sekutholakala ukukhuluma. Enye into uSine akathethiseki. uSine unomqondo kababa uMseleku umehluko ukuthi ubaba uMseleku omdala akayifuni uSine into ezwakala ukuthi uwrong. Also akayikhumbula izinto ezinhle ozenzile ukhumbula lokho angakuthandanga nokurong same noMseleku. Base ngiyibuza ukuthi ngempela ngabe basitshela ukuthi uSine akaphilile engavela ekhanda istory nje. Yes kwaba wrong ukuthi expose indaba yakubo. Kodwa wayezoqamba into engakazi bekhona ayenze bekhona. Ngoba wazi wayiphinda le yanto wayiphinda. Hayi. Kunokuthi yena uwathatha ngokuthi umamkhulu ungenza noma yini ekitchen la mamkhulu nala ngizokwenza noma yini kanti lapha kuyahlonishwa. Izwe eligcinayo uMangwabe ubeka umthetho endlini yakhe futhi alikho iphutha lapha hayi ukuthi thina sijaja ngokuthi sesimbuka kabi noma ngabe futhi wayikuthethela irole ngiyenze ukuthi uSine waye wrong hayi ukuthi ngiyenzeka siyasola ukuthi waye wrong ngoba siyabona manje uma kunendaba ekufanele ukuthi athethiswe khona akathandi ukuthethiswa akafuni
nakuye umseleko futhi akathandi ukuthi emthethise. Kungcono makuwumacele. Yikho la sikholwa khona ukuthi ngempela umacele umacele umthanda ngempela uSineya, yingakho evumela ukuthi mhlambe nanga umuntu ongangithethisa, kodwa asisho ukuthi lokho ku-right. Lona wangena ngoshini yaseSeapark laphayana wathi uzozenzela emakhishini, kanti ekhishini kwenza u-anti lento afanele ukuthi ayenze, makudliwa isinkwa kudliwa isinkwa. Ngoba manje mina ngiyanqaba ukuthi uSineya unje ngale ndlela abasefuna ukisho ukuthi umqondo wakhe uyabamba uyayeka. Wasikhanda lesi story. Kwaku-wrong ukuthi yena emdala ekhuluma into kanjalo ngoba siyabantu la silalele asifani. Abanye bazokwakha omunye umqondo ngoMangwabe kanti cha. Wayezama nje ukufaka i-discipline ukuthi nangelinye ilanga mhlampe makudliwa uphuthu nawe fika udla uphuthu. Mase ukukhetha ukuthi ufunani, uyabo? Ngoba kuyenzeka bakhona abantu abakanjalo ukuthi hayi idla lokho esikudlayo. Manje kuSineya ngoba uSineya wayithatha ngo-left. Yikho sesiyithola kwi-podcast. Yikho futhi mase kuvela ukuthi wakwenza nje ukuthi yena uzobala ukuthi kwakungezona izinto ezimnandi ayithandayo. Kwaku5 kg nje. Hey! Kodwa uSineya yabo isebali ukuthi uplastic wezinto ezinjani, kusukuthi angicishe i-TV ngithi hayibo. Kodwa Sineya nje umdala asikho isidingo. So ngoba ubongi phela wawungenazo lezo zinto lezo. Kodwa ke sisaphumile ke lapho ngibala ukuthi ikhishi kaMacele nelaMangwabe akufani. kaMacele ufika shuthi ethele ngisho ojuice abavaliwe bavule yena umamkhulu enganankinga. Futhi umamkhulu unakho ukuthi uSineya akangathethiswa. Yena usebenza ngengqondo ukuthi umamkhulu umphatha kanjani mase yenza kwamanye amakhosikazi, kanti abafani. Uyabo? Ngoba umamkhulu angeke aze ambalele, akambaleli, hayi ukuthi angeke. Yabo nje ngoba sesikuzwile okunye umamkhulu akabali kakhulu. Ukunalokho ubala lezi zinto eziseduze ukuthi shintsha ukwenza kwakho nani. Yabo lokho okunye hayi akambaleli. Futhi ukuba uyambalela ngabe sewamdikila. Kodwa noSineya naye. Yabo eya 5 kg ngeke ukumbiza ngo5 kg. Mase exolisile kuMangwabe soshintsha abuyele kuba uSineya. Manje usawu5 kg ngoba kwasho yena ngomlomo wakhe u5 kg noplastic wezinto ezingacacanga. How? What if inyanga yayitshekile ngaleso sikhathi? uMangwabe wamtholela lezo zinto abona ukuthi uzoba right, uzobamba. Yena uzobuka ukuthi akukho kumnandi. And washo umamkhulu ukuthi uSineya uthanda into ezimnandi. Sike sibone futhi kuma post akhe ku social media ukuthi uthanda into ezimnandi. Shuthi hey, shuthi wabona lo plastic wathi nje udlala ngami, waqhathanisa nokuthi endlini kaMangwabe kukhonani. Manje ku-TV show sebefuna ukusikhandela ukuthi uSineya akathi kahle, abamsize kwenye indawo bengafuni ukusitshela singumphakathi ukuthi akaphilile. Wrong 100%, wrong ngokungahloniphi uMangwabe ezuma wakhe, wrong ngokungabongi, wrong futhi ngokungakhethi into akufanele ukuthi ayikhulume. Kodwa ke kuhlezi kunekhethi. Waya kanye uSineya kwi-podcast sesenze uthando nesithemba, ngaze ama-opposite amangaki into ayikhulumayo, ngabe kwaphindwa zoba izingane zesithemba. Manje siyasho ukuthi wrong ngokuthi wenze kabi, kodwa bona bayakusebenzisa lokho kube yibhizinisi labo. Ngoba egameni lokuphoxeka babeyokwenza i-episode eyodwa beqede ngezinto ezakhulunywa uSineya kwi-podcast. Siphi manje? Episode 5, izingane zesithembu, uSineya usalobe salandwa ngey'ndaba zakhe. Kodwa kukuba wrong engahlonipheni, wrong because ukuhlonipha kwenza ukuthi nabantu abaseduze nawe besondele kalula kuwena mawukhombisa ukubahlonipha. Enye nenye ke bazohamba beyilungisa ukuthi bengicabanga nje lento lo wangena ngendlela yasekhishini lamamkhulu
umamkhulu ushisa inyama uma efuna ukushisa inyama, wenza noma yini ayifunayo. Ngapha sekune-order. Mase kune-order setshelwa ngayo usekukhuphuka ngoshuni ukuthi kusendlini kababa. Mase ezothi kusendlini kababa abhoke kumangwaba ngoba phela uzombhonya. Amtshele ukuthi awuzukwenza kanje. Yena ngoba sekuthethiwe usencika kakhulu ekutheni kuthethelwa i-role kanti kulungiswa i-behavior yakhe. Ngiyayibona leyo nto. Ngoba ukubala kwakhe ukuthi phela kaMayeni ngifike ngenze noma yini. uMayeni naye usuke enzela ukuthi akangenzeli ingane, akazenzeli. Yena-ke uthatha ukuthi uMayeni mayengena ekhishini lakhe wenza noma yini, ubona ukuthi-ke uMangwabe uzoshintsha enze njengoMayeni, enze njengoMacele, kanti uMangwabe ufuna ukubeka umthetho endlini yakhe. Cha bo, ngizama ukuthola lento ukuthi uSinewe ugula ngempela yini ngoba phela manje kwaba sengathi nje uSinewe ngempela uyagula. Mayizovela eqamba indaba ayenze iziphila azayiphinda ngoba uma ungabuyela kula podcast wakusho wakuphinda ukuthi into ayikhumbulayo kwenzeka ukuthi wakhumbula lokho oku-wrong, oku-right akasakukhumbuli. Uma sekuvezwa lokho oku-right ufuna ukuzokudiscreditha ngokuthi kwakuyizinto ezingacacile kodwa yena imali wayingenayo ukuthenga ngaleso sikhathi. Kodwa kuxolo-ke kufanele lube khona ngoba umndeni ekugcineni. Njengoba besekhona bekhombisa ukuthi ngathi izandla bayivulile, naye akenze into e-right exolise. Ngoba thina la ku-social media sikhuluma into esiyibona ku-TV. Singababukeli be-TV show esiyibuka si-enjoy kodwa ikhaya yikhaya. Futhi ngeke ugive up kubantu abasazama ukuxhumana nawe usabadinga yabo. Ingakho seligqugquzela uxolo. Ngeke size simthuke sithi hayi ngoba intombazane endala abazali bakhe abaphu. Ngesikusho lokho ngoba umndeni uwumndeni. Uma izandla zibambana kuyayeka phambili. Ngeke nje sifike ngomoya wobufeni sithi abangasamxoleli naye akangaxolisi, ayikho into azoyenza. Akekho umuntu okwazi ukupredict ikusasa lomuntu. Noke waba wrong uyaba right, yabo, kuyalungiseka. Kodwa nje benginqaba lokhu ukuthi sekuzothiwa ugula ngempela ngoba wasuke wakhipha into ezwakala kabi kwiningi. Kanti thina siyabona ukuthi vele la yayizokhulumisa indaba yokuthi edle into ebekelwe mhlawumbe ukuthi hawu isikhaftini seyingane ngoba nase sike isikwenzi siwantshontsha ama-chips ey'ngane. Kuyafika usuku ukuthi ingane size esikoleni ama-chips awasekho sesiwayidlile ngokhala. Mase kuyathathwa kube into edlulayo. Mina ngeke ngiwadla ama-chips ey'ngane namakhekhe. Mase kukhona ilanga lokuziba, khona ilanga ukuthi azizibeki lento uyidle. Uyabo. Kasingemelani. Uthi gazi ngikhathele ngikhumbula into ngikhuluma into engiyikhumbulayo engayibona kuThando ngesithembu. Le yasile ngiyakhumbula ukuthi asiyikhulumanga noMangwabe kodwa kuxolo alube khona. Sisalindile. Uma eseshilo ukuthi uyaxolisa ngeke ngisambiza ngo5 kg. Hayi ngoba ngimbhulisha washo yena uSinewe wathi 5 kg wezinto ey'ngasakho. Hayi bo, bye.